Ngiyabingelela kulo lonke likaMthaniya, kulo lonke kulaphunga noMageba. Ngiyabingelela kulo lonke lendlovu enebatha, elendlovu enamandla. Kulo lonke la ngifinyelela khona namhlanje sizohlahlulula noma sizohleza kogwansile, sizokwakha isizwe sethu, sizophilisana, sizobuyisana nalapho sesikade siduke khona ukuthi sibuye sonke, sibuyele endleleni eyodwa ngoba asishawa yinto eyenzeka manje, kepha sishawa yinto esuke yenzeke kudalo. Kungakho bantu bakithi ukuthi kusifanele ukuthi sihlanganeni, sibuyisaneni, siphananeni ulwazi, sikhulisaneni ngokunjalo. Namhlanje ngizonikhulisa, ngizonibuyisela endleleni yokuthi kufuna sazi ukuthi ukudlula konomzane emhlabeni kusuke kusho ukuthini, futhi ukudlula kumnomzane emhlabeni ubekwa kanjani endlini yakhe yokugcina ukuze kuzokwazi ukuthi lo mnomzane ekwazi ukuthi ebuye ezobheka ikhaya, noma lo mnomzane ekwazi ukubuya ukuthi ezobuyisa lawo mandla lawo eziwanikeza ikhaya ukuze impilo izoqhubeka. Okay, ake sibhekeni la ekuqaleni ukuthi makudlula umnomzane wekhaya. Umnomzane wekhaya mayedlula emhlabeni kufuna ukuthi ingane yakhe yenkosana kube yiyona eyophatha isihlangu sakhe umzukwane sephelezele esendlini yakhe yokugcina. Udlulile-ke namhlanje umnomzane emhlabeni. Uma kudlula umnomzane emhlabeni kuthathiwa isihlangu sakhe noma umkhonto, ngoba iy'ndawo ziyahlukana ngokwenza izinto, kodwa kuthathiwa isihlangu sakhe noma umkhonto ufike ugotshwe eduze la endlini yakhe, kusuke kusendlini yakhe khona emsamo, ubekwe unqeke, ulale phansi ngohlangothi, ulibekela ukuthi la ekhaya sisemanzini amnyama, sizilile, iy'khali zonke zibekwe phansi. Ngaleso sikhathi umnomzane uzobe engekho esemakhazeni, ebekwe lapha akabekwe khona emakhazeni, kulinde ilanga nosuku lokuthi umnomzane wala ekhaya mayebuye ezekhaya, kodwa akafice iy'khali zonke zibekwe phansi. Ila khona okuzothi khona umnomzane wala ekhaya mayebuya la ekhaya ezongena ngala ekhaya-ke ebaleni, engafakwa ngendlela akafakwa ngakhona, ngendlela kuyiyona akasuke edlule ngayo. Uma kuwukuthi udlule ngengozi uyolungiselwa lokho ukuthi udlule ngengozi, uma kuwukuthi udlule ngendlela ejwayelekile yokudlula emhlabeni kuyokwenza ukuthi efakwe ngaphakathi ekhaya ezezofakwa endlini yakhe. Uma ebekwe endlini yakhe kuyobe sekuthathwa leso sihlangu sibekwa phezu komkhumbi lo akasuke ezodlulela ukuthi uzophelezelwa yiwo. Kuyothi kusasa ngelanga lokuthi sekuyiwe emangcwabeni kuyobeka umnomzane, ingane yala ekhaya inkosana, okuyinkosana yokuqala kalobaba, okuyiyona ezomele iphathe leso sihlangu noma iphathe lowo mkhonto ukuze ihole lowo mkhumbi ukuthi uyobekwa endlini yakhe umnomzane yokugcina. Lisho ukuthini-ke leli hawu? Leli hawu elinikeza inkosana libika ukuthi namzukwane sekumele kwenziwe izinto zele ekhaya noma izinto zalomuzi. Inkosana iyona esizohola ikhaya ngoba ubaba wayo usuke sethathe zonke izikhali noma zonke izihlangu washiya ecathulweni. Futhi inkosana isizongena ecathulweni kababa wayo. Yilapho-ke khona ngisho ingane yenkosana indlela sekumele ikhuliswe ngayo, ibikhuliswe ngendlela yobudoda noma ikhunjuzwe ukuthi wena namhlanje usuwumholi waleli khaya leli. Awusekunezinto sekumele ungazenzi, nezinto okumele uzenze ngendlela yokucabanga ukuthi wena usungumholi. Yilapho-ke khona ingane yenkosana efika ikhunjuzwe khona ukuthi njengoba isiphethe leli hawu leli iliphatha kanjani noma iphila kanjani ngalo. Kubalulekile ukuthi ingane yenkosana inikeze isihlangu lesi, mayinikezwa leso sihlangu inikezela ukuthi ikhaya lonke lala ekhaya amagxalaba asehleli phekwayo lo ngane yenkosana, sekuyiyo ekumele yondlela ekhaya, sekuyiyo kumele ibheke izimo zala ekhaya, sekuyiyo ekwaziyo ukuthi iye emsamo iyokhothama khona ibikele namathongo ukuthi sekukhona okuthize okuzokwenzeka emzini wobabamkhulu noma sekukuthize sekuvelile emzini wobabamkhulu. Isinawo amandla ngoba yona yathwala isihlangu namzukwane kudlula ubaba wayo. Futhi ingane yenkosana ibisaphila noma ngayiphi yona impilo ekubeni ibisithwala isihlangu sikababa wayo. Sekumele ihambe ngendlela esuke iyiqatha futhi iyiqotho, ekhombisa kahle kabanzi ukuthi lo muzi wala ekhaya ususele ezandleni zendoda. Kuyenzeka-ke ingane yenkosana uthola ukuthi ubaba wayo udlule emhlabeni iselula. Uma ngaleso sikhathi beyiselula ingane yenkosana, mhlampe singalinganisela emntwaneni nje mhlampe oneminyakanyana mhlampe 5, eminyaka 10, ngale ndlela ukuthi usemncane ukuthi engathatha ama-responsibility onke ela ekhaya. Kuyenzeka lelo hawu lelo ukuthi ngaphathwa umfowabo osuke emdala, owubaba omfowabo omufi, ukuze eyokwazi ukuthi ebheke iy'ngane zikamfowabo. Thile kuze kufike leso sikhathi leso sokuthi seyikhulile manje, seziyakwazi ukumela ikwabo noma indlu yakwabo.
mase-ke yalithatha lelo hawu elibuyisela la kumele libe khona. Kwesinye isikhathi eminye imizi isebenzisa imkhonto. Uma lowo mkhonto lo bukade uphethe ngesimo sekudlula umnomzana wala ekhaya uphethwe inkosana, uke unqanyulwe ngemuva, uyaphulwa induku yakhona, uthi lo mkhonto liyaphulwa, luphulela ukuthi kusale lokho okucijile osuke kuyikona osekuzobuya la ekhaya kuzoba yikona okuzophathiwa inkosana, noma osekusetshenziswa inkosana ukuthi ikhombe ukuthi yona iphethe isihlangu sokuvikelila ekhaya. Kungakho-ke sizwe sakithi sonke kudinga ukuthi uma senza izinto sizenze ngendlela efanelekile. Umntwana womfana kubalulekile ukuthi ebe nesihlangu, ngoba leso sihlangu sibika ukuthi namzukwane kudlula yena emhlabeni siyokwazi ukuthi leso sihlangu leso sibe yisihlangu esiyophathwa inkosana yakhe. Kubalulekile-ke kithi sonke sizwe sama-Afrika ukuthi sibuyeleni ekutheni sibe ngama-Afrika, silandele imigomo yonke ebalulekile ukuthi kumele silandele ukuze kusasa singeke sishawe induku esingayibonanga ukuthi iqhamuke ngaphi. Into ebalulekile ukuthi sibheke ngakho konke ukuthi ukudlula komuntu emhlabeni kuyisinto engakanani engenza umuzwa la ekhaya ulimale kangakanani, noma okungenza umuzwa la ekhaya usimame kangakanani. Uma senza izinto ngendlela efanele ukuthi sizenze ngazo, ila ekhaya liyosimama liye phambili ngenxa yokuthi silandela imigudu efanelekile ukuthi silandele. Kodwa uma sike saphambanisa izinto ziyophambanela thina sisuke sisaphila ngaleso sikhathi emhlabeni. Sizwe sonke sama-Afrika, ngicela silaleleni le video, siyithandeni, silayikeni, kube yiyona video esiyokwazi ukuthi silandelele yona ukuze siyoqhuba inqubomgomo zempilo zethu. Ngiyabonga kakhulu sizwe sakithi. Ngicela ukubuza ukuthi omunye umuntu uzokungisiza ngani ukuthi ngibe inkosana ngiphathe umkhonto? Lowo mbuzo loyo ulula kakhulu. Uma uyinkosana yala ekhaya uphatha lo mkhonto wobaba wala ekhaya, kusuke kukunikeza amandla ukuthi wena usufanelekile ukuthi wenze ama-responsibilities ela ekhaya. Yonke into ebikade yenza ubaba wala ekhaya sifanelekile sesele ezandleni zakho, futhi lokho kuyoqoqa wena njengendoda ukuthi ukwazi ukuthi usuhambe enyathelweni zobudoda manje kumele wenze sokwendoda, ngoba ikhaya aliphathwa noma ngawubani, ngoba ikhaya aliphathwa noma kanjani. Ikhaya liphathwa ngendlela yobuqotho nangendlela yobudoda. Kufanelekile ukuthi masufike kuleso sigaba ubuqonde kahle ukuthi wena usuyindoda ebalulekile, ngoba usuke ungasamele wena wedwa kodwa usuke usumele isizwe sonke sala ekhaya.